Enze yaphuza umlaza ngameva obingelela udokotela umhlongo bathi ubaba kazinto ziyenzeka. Udokotela wabantu, udokotela wesizwe, udokotela wenu nonke umncane omdala umalume omkhulu u-anti ugazi siyabingelela kakhulu. Wena ohleli kusofa siyabingelela, wena ohleli esiqhukweni esinembobo siyabingelela kakhulu, wena ohleli izinto ingavumi mhlawumbe unayo into ozoyidla eswini ngiyabingelela kakhulu. Namhlanje ungabe sayidlula le video ize kuwena ngqo. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma ngokuhlukana kwezinto ezihlupha abantu emakhaya. Okokuqala nje ngicela ukukhuluma ngezithwalo eziyinkinga, ukuthi kuyenzeka isithwalo siqale kahle kodwa isiphetho saso singaqedi noma singaphethi kahle. Ngifuna ukukhuluma lokho ngoba ngikangafikelwa umuntu undodana ihamba nomama wasekhaya noma umama okomzalayo ukuthi izinto behamba kahle, babe nama-taxi izinto zihamba kahle, babe nezinto zonke, kodwa ngenxa yesinqumo asithatha sempilo yakhe sokuthi ahamba ayophakamisa noma ayothwala lonto makuhamba ubaba emhlabeni wahamba engazitshelanga ingane ukuthi yini yokuphila la ngaphakathi ekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu ukhipha imfihlo zabantu kodwa amagama ngeke ngiwasho. Mabesuka ke bethatha lesi sinqumo sokuthi bayabona izinto ziyaphela, ama-taxi ayaginqika, imoto ziyaginqika, izitolo ziyavalwa, sebethatha isigaba sokuthi nabo banyakazele komunye wodokotela mhlambe sisebenza nawo kanje, bafike bathatha isiphakamiso nesithwalo. Ngiyaxolisa kakhulu ngoba kuyasetshenzwa sobuye simbone lo ngoba nawo xakekile vele sekuvaliwe sekuyisikhathi sokuthi kusetshenzwe kakhulu. Ngixolela ababukele emakhaya ma ezama impilo ehamba eyophakamisa nayo, kufika isikhathi sokuthi agcine ephakamise ngesithwalo segazi. Isithwalo segazi sahamba ke sagcina sesilimaza impilo yabo ekhaya. Waqala lo bhuti walala nezingane zakwabo ezalwa naye ngenxa yalesi sithwalo lesi, wagcina sezolala noma wakhe uqobo lakhe ngenxa yalesi sithwalo. Ngifuna ukusho ukuthi lento ngikhuluma nje ngibhlungu enhlizweni yami, nginakele emoyeni wami ngokuzwa izindaba ezibhlungu kangakho, ukuthi abantu thina bodokotela sibasize kodwa sigcine sibanika izinto ezizobaxaka. Ngisamile ke mina entabeni kaMhlongo ukuthi la ekhaya kaMhlongo umuntu mezothatha into yokuphila ayikho into yegazi ekuthiwa mhlawumbe uzohlangana nodadewalala noma wakhe nazo zonke izinto. Asikho isigaba sokuthi umuntu mephakamisele ekhaya uzobuxama angagezi ngenxa yesithwalo sale ekhaya noma ngenxa yesiphakamiso. Wonke umuntu ophakamisa le ekhaya uthe kuphumelela kodwa kuba ukuthi uphila impilo efana neyabantu. Mhlawumbe ngikunike inamba sisaqhubeka sihlaxoxa ngoba ngifuna ibisela ukuthi sixoxe. Ithi inamba yale ekhaya 083406 8658 083406 8658. Asibuye 0780 1171 063 0780 1171 063. Lesitholakala khona, sitholakala endaweni yaseMgababa bathi se-Area 7 eThekwini, bathi seDurban. Siza lo muntu osuke eCape Town eMpumalanga, eEastern Cape siyamsiza lo muntu osuke eMgungundlovu ukuthi thina singaphansi kweTheku. Siyamsiza lo muntu ovela le phesheya kolwandle ko-England ko-Spain, wena Japan, wena kuphi nakuphi. Ngenxa yokuthi ukusebenza kwethu sigcina sesiwelela ngaphesheya kwezilwandle, asisebenzi la eThekwini kuphela noma sisebenzi la ngaphakathi kodwa sisiza nomuntu ophesheya kwezilwandle. Kusho ukuthi la ekhaya ake ngichaze lokho ukuthi la ekhaya sisamile nalesigaba sokuthi thina siphakamisa abantu, kungabi khona umuntu ozawufa, kungabi khona futhi umuntu ozongena enkingeni. Noma ngabe umuntu ophakamisile uyahamba emhlabeni akubi khona la ekuthiwa khona ngempela umuntu uzoba nenkinga. 083406 8658. Asizisho iziphakamiso la ekhaya. Sinesiphakamiso sesigubhu sewashi, sizoba nesiphakamiso sesigubhu sefoni, sizoba nesiphakamiso sesigubhu seringi. Izona zinto esime ngazo ke zokuphakamisa. Kodwa wena umuntu ofuna isigubhu sangempela osibizwa ngokuthi iselwa leli isigubhu elibonakalayo, siyakhona ukukwenzela nawe. Kodwa manje isikhathi indlela entsha yesimanje manje ukuthi iphumelela, ngabe khona umuntu ozoleke ethi kuthiwa khona indle ekuthiwa ivulwa ngoba inesigubhu, ngabe khona indlu la ekuthiwa ngenwa khona ngoba inesigubhu. Thina sifuna kuphileke nje impilo ibe right noma uphakamisile wena kube ukuthi kwazi kwakho. Leli washi liyasiza ukuthi ungene ema-office, ungene ema-boardroom, ungene emsebenzini esikoleni njengoba uthisha, njengoba uprincipal, njengoba ummeli, ungene emsebenzini njengoba uyimantshi, ungene uhambe uyohlulela abantu noma ufike unika abantu izigwebo, kungabi khona umuntu ozophendulana nawe ngoba kwayizona phela iboshwa ziyawudla umuthi kuze nawe ugcine ungababeka imacala benzile amacala isuke zudlula umuthi futhi zulanda kubona odokotela abanjengathi. Kodwa ngiqonda ukuthi wena kuze uprotect impilo yakho landa nomsebenzi lo, mase ufaka iwash, mase ufaka iring,
mase ufaka ifoni uthule phansi. Asikusho lokho ngoDecember sine special la ekhaya sefoni neringi newash. Sikhuluma ngalo msebenzi sikhuluma ngawo uzobe une special. Sifuna ukulalela wena othi mina kade ngangifisa ukufika kaMhlongo kodwa ngifike ngenxa yokuthi amandla akufinyeleleki kuwona ngenxa ukuthi price yakhona si 30,000 rand isigubhu sewash isigubhu sefoni isigubhu sering kodwa ngomhla ka 13 and 14 kuDecember sizobe si 15,000 rand kusho ukuthi imali engaphansi noma ihalf yaleyo mali leyo kuyabhukhwa ke yona le number 0834068658 ubhukhela ukuthi waziwe phela so bese siyakutshela mase ufonile wabhukha ukuthi sicela usilekeleleke sicela usitholele isithombe sakho kuyipicture ngesingisi mase sinika amagama akaphelele mase siyakwazi ukuthi sikuphahlele ngapha ekuthenini ngoDecember ugcine nawe uphumelelile nawe izinto zakho zenzekile 0834068658 ibhodlela izinto ziyenzeka simile nangalo bayalazi abantu ukuthi la ikhaya kaMhlongo lu 7,500 kodwa ngoDecember lizobe li only 5,000 rand suphulile 2,500 ngoba senzele ukuthi wena kuba ukuthi noma ngabe unyaka uphela kabuhlungu kodwa sibe ukuthi uqala kahle uphele kabuhlungu kodwa uqale kahle afidabukisa lento ukuthi abantu sebesola ama uniform abakwazanga ngisho ukuthengela ingala ama uniform kodwa sigarantela into eyodwa ukuthi at least wena uJanuary no February akube khona kuzokwenzeka na ukwazi ukubuyisa inkomo zobaba bakho igambling ikhona njalo siyabasiza abantu ngendlela emangalisayo nezinye ke nje izifo ezikhona elahla kadokotela ezihlukene izilonda umeqo uqiniswa ukhipha isilwane zikhona kodwa sikhuluma ngalo muntu ofuna ukuxa kweinhlupheko ukuthi noma uxa kweinhlupheko kodwa sisekhona sizokwazi ukulekelela kwazi ukuthi uvuse umuzi wakini ubhlungu besicathulo bazi umnikazi wasoke ngoba noma ungamtshela umuntu mengafuni ukuthi uzosizakala uzothula duwa gijime ngala gijimele kaMhlongo wena unqabelile ukuthuze ngiqonda ukuthi le ndaba kuyona yamalume wakho kuyona anti kuyona yamalume akuyona yakhula kuyona yamalumekazi kodwa eyakho wena mabone le video vala ivideo masuthatha inamba mase uyafona siya WhatsApp kule number kodwa into right ifona ngokuncitha ama message ama WhatsApp ayiningi kakhulu ngicathi na message ayi 600 manje ukwazi ukuthi ungabaphendula bonke abantu ngendlela mangalisayo mawukuthi liyaphutha umuntu abalakho mesana ushaya inamba uthi 0834068658 kodwa udaba nje lokuthi uyophakamisa ngento ongayazi ukuthi uphakamisa ngani ngicela niyeke lento ngenxa ukuthi iyolimaza izilimaza ngisho isizukulwane seni 0834068658 baba yini sibonane evideo nelandelayo kodwa singakabonani sasicrapha phela masushale yabhele ithi nqinqi ngasikhathi inqinqi le yabhele yenzela ukuthi ngokuzayo wena kuba ukuthi uyasizakala ekuthenini wena makhona ivideo lethwa udokotela uMhlongo noma elethwa abanye odokotela noma elethwa ngilethela ezinye inyanga ukwazi ukuthola phela nawe ukuthi ubani lokhulumayo oqhamuka 0834068658 asibamba nevideo nelandelayo qho sekunjalo.